Aksa elike senge live shembe. Sanbanan bo love. Cade ngisaphela screen fast ish. Ngoba nijoyina niyaphila kodwa. Niyaphila kodwa. Ngiyabonga ngoba ngisephela abafethu kaMadondo. I really appreciate guys. Manje ngiqhubeke ningisephela screen. Nijoin live wami. Kusaele kodwa yazi. Hello njani class. Bathula wenza lapho. Ngafendwa. Ngadlala. Ebangijulukile yazi. Stop doubting yourself. You don't have to have it all figured out. You just need to start. It's normal to feel Inesidini phone very invite nje abantu. No afuna ukuba invite. Ibhizi nje invitana neso alamazi uthi hlangana. Yini siphelele? Ngaphela njani? Sawubona sabza. Ayibo bahluphile. Julusin mama. Isidalo sami sawubona ntombi. Angithi qudeni uyaphila kodwa bhuti. And you want to fall in love with Zimkai in lokho. Ngihlala ukuthi uyafendwa. Ngonenkani. Angizange. Iba serious. Sabana mama. Abangaqoza so later. Iphaqephi. Guys, angisaqothukile. Sengisolo zonqaqa, akufuna uzonqaqa la. Hey guys, remember wasn't ngaselulisi sizophuma ngoba ngaselulisi bathuluka pho kwenze njani bangenza uyasonda benje ukuthi wethime ngicela babathengi imoto uthi ufuna ukushada ufuna nje ukhale ekhaya ukushada lapha ngashele ngoba banaki guys saphana screen sami ngoba banakile banaki ukuthenga imoto bengilazi Nangu umuntu omuhle nibingelela ngalomzuzu. Umuntu omuhle. Saphana screen phela bafethu. Ngiyabonga amasikane ngeRose. Ngikhize ngicela sepha screen ngiyabona ungana. Ngiyabonga ngoba ngifollowayo ngalomzuzu ngaleli xesha bafethu. Oh, anti nikhona nika ematshwaleni. Hey ex yami njani? Hayibo. Ex yakho ubani wena? Kusaza niyaphila. Ngiyaphila kunjani?
Guys in. Tap screen. Ushakatha inyoka uyifuye uyiphakele uyigeze ngelinye ilanga izokushaya ayitshayela ukuthi wenze wrong inature kuthi yona ihlale ibite Kuhloma phela ntombi. Awubhutulalas. Uyaphila kodwa. bese umuntu ophuma wala uthi nje kanjani manje empeleni yakhe uhlala kwi-front row lokukhala nezitulo nje kancane uzophuma ngomnyango lokuthi uyabuya Ngisho nisemajwaleni phela i-weekend 360 yini lokho? izimbi zomuntu zisho ikusasa lakhe Futhi nakhona phoqa isimo sokuthi nguma wakhe uyesoda manje sekufanele kube uyena omenzela zonke izinto. Guys, tap screen sami yini? Okati. Kwenziwa sekufanele Ning gifts. hayi badla ungayi ngathi ayikho into eshinyelwayo. Baba. Awubuhlungu umzimba wengane zakwethu ngiswele nje uzongimasaja. iBhayibheli lithi day by day Ngiyafa. day by day we are getting closer so you must know when you're nakike ngiphethe namhlanje Ngawudla bachibisi. Ngihlala town uzophumelela ku Park Street. makushiya mina uvela umthetho umuntu ukuvimba abantu abafuna ukuhamba Ay, ongalela December babhema ku late. akuhlalela ababonayo ikusasa kanye nami abangalibona asingalwe Sawona nomzamo unjani rukunza kantani? uvusa ngisho abantu Ruku kantani? Wedala. ngoba ufuna ubheka impi Khulani. Alright. iBhayibheli lithi uNkulunkulu wakhipha abantwana baka-Israyeli ezweni lesithembiso Ngirathi nami sifufuze eyiphoyisa. awuyinaki into ongatshelwanga ngayo awu Jesu uma uNkulunkulu ekuthembise impilo engcono wena endleleni wahlangana nenzondo ungashifti ifocus iya enzondweni ngoba lento focus I'm 24 years. wena ukhipha wonke amandla akho Ay, mara ngixakele ibhishi mpema. khipha yonke i-commitment kodwa mase kumele kuye kuza kuwe bese kuba lula nje that place is not designed Ya ngihlala eDurban. let me say this anabanye bethu we are staying in abusive relationships for years 4 years. uyashawa emotional blackmail uyathukwa awondliwa yonke into ongayicabanga uyachithelwa kodwa ukuthi hayi sengihlalele iy'ngane Weshembe. umama ngekusiza uma Ku Park Street. Ndaba enhle sicela rights. Guys in sephana screen sami. Hayi boyini kanti. abusive relationship is not valid you must know when the place is rejecting you Yizulu la. Guys, naniko serious azi kulo live lo. Singithepheleni sephana screen. Like uyafunda yini eTheban? Hayi ngeke umuntu ubunqolekazi bamavumo uthi ngifunda nesikole. Sawubona mzamo. Yebo unjani? Ngiyaphila. Ngaphela nami. Udlani kangaka? Ngishepisi. Indoda kawo kodwa ingeke. Ayisi kahle. Angizwanga. Indoda ngayo kodwa is not good. Guys, sephana screen nawe sepa screen wena lokho la phana. Wayengase petrol zongibona zongivashela. Eh? Wayengase petrol zongivashela. Epedros. Ya. Ibo umfoka abantu wenathi. Buwa hey. Yimina.
And lo fafa plan no wena alright. Right wena. Right now. Umuthi ubani ke omunye? Yeah. Ubetsheshe ubani ukhuluma naye? Hayi bangisayibuza ngiyiphendula ukuthi ubalo umngane wami usebenza ePetros. Ubani ngingivashele? Wena ngeke ngivashele yini? Cha, umuze Petros uma nabangani bakhe labana amakhanda amakhulu. Yeah. Umuze Petros uma nabangani bakhe labana amakhanda amakhulu. Oh balapho. Angibazi ngobaziyo. Ngicela ukudeliza ke la kwipanel yami ngoba uyisa. Ngoba wona phela nekhanda encane. Angizwani nomuntu ocwasa abanye abantu. Kanti yena akayibheka kahle kuyimina. Ngithe bangisuka ngithulela ngibonkisi ngiyanqokoyisa ngisuka lawo. Abangani bami banamakhanda amakhulu. Amakhanda amancane ngani? Ngisacela uvele ngakhulumi. Yes. Sanibonani. Abala bamkhipha.